Balaleli siyanibingelela babukeli namhlanje sila ubaba ebhizinisi labaMageba lapho sivakashele khona ke balaleli siyazi ukuthi manje kule nsuku zaKhisimusi lamaholide abantu bajabule ikakhulu intsha siyazi ukuthi ke kule nsuku esikuzo kukhona lento le baMageba ekuthiwa i-GBV, gender based violence, la intsha yethu ngayona intsha yethu abantu besifazane izingane zethu zibhekana nobunzima bokubulawa okwenza yonke into baMageba ungathini nje kulelo. Ngiyabonga baba Sibanyoni. Ngobusho nje baba inyanga embi lele sibhekene nayo lapha uhulumeni aze khona. Ngicela nje ukubingelela kumphakathi wonke nje nangaphandle kokuthi ngigcine sengena odabeni ngibingelela enhlana nasezantsi South Africa basibukela. Lolu daba lolu baba Sibanyoni. Uhulumeni waze waqamba insuku lezi zokuqala wathi 16 days of activism against i-GBV. Njalo nje ngoDisemba sithola imike eminingi malana nokubulawa, kusikho nokubulawa ukurepha kwabantu besimama. Njalo ngoDisemba kodwa nje manje ke uma usubuka ukuthi umnyombo wakhona usuka kuphi uyawubona umnyombo wakhona usuka ngapha einkambeni isikhathi esiningi ukuthi mase kuDisemba abantu ke konke kuhlangene i-drink and drive nayo i-gender based kodwa once umuntu waphuza esesekhaya kuvuka insizwe ungazuthi uyivuka kanjani ukuthi umuntu azarephe isalukazi azarephe ingane encane ngisho esanda kuzalwa azashaya umuntu wesifazane isandla. So sibhekane nalowo ngwadla nje eMzansi nathi si-White House la ekhaya siseze sadecide ukuthi phangonyaka ozayo sizohamba siyonqenqa amabhodi esowabeka khona la eminyango umuntu uma engena emayivela umnyango ngisho uzoyiphumulela abhale ukuthi no, White House say no to gender based against women and children. Ngiyabonga. Bekhona ke imicimbi ehlukahlukene lapha imphakathi ibiqwashisa khona nge-gender based violence ukuthi bakwethu ake kuhlangane kubanjiswane kuphuzwe lesi sihlava esimbi kangaka ngoba yabanje njengoba kuDisemba nje kule nyanga insizwa esebenza emayini esebenza eMagoli koThekwini koPort Elizabeth koKhimbali zifike zonke zibuyile semakhaya akumali emakhikhini azo. Manje ke ingane zethu kakhulu intsha yabesifazane ayinayo imali yokuya endaweni zokujabulisa iheheka kalula ilaba bafo abaqhamuka kulezinto engishilo ke kodwa ekugcineni ngeke umuntu akuthengele utshwala ajike angazi ukuthi uzotholani. Uma ekuthengela utshwala ekuphuzisa lindele ukuthi khona into ayidingayo noma ayiqondile thina lapho baba. Kunjalo impela ikhathi eningi igama futhi zona lezi zonokwenza baba Sibanyoni ngoDisemba ukuthi ingane enye isinqunyiwe yashiya kanjalo enye izama ukuphuma ibaleke ngemonto igcina ingane isilimala ngenxa ukuthi nazo nabo ngathi singabazali fanele sifundise ingane ukuthi ayikho into ekuthiwa eyamahala umuntu uzoshikeza athi sacela ukuhamba nawe ezif manje uzokuphuzisa utshwala mase kuba kanjani. Ezinye ingane ke uthola ukuthi seyingena ngaphansi kweleso sihlava umuntu aphuzisa in exchange of ucansi umusa wamnika ucansi uzokubulala. Manje ke the best way ukuthi wena uhlale ekhaya ungayi ngoba uzogcina endaweni ezobumnandi ungenakho ukuthi uzoyijabulisa ngakho uzogcineni uzogcina usacrifice ngomzimba wakho in exchange ukuthi ucansi lokho wena ngoba ungakulindele abantu ke ekugcineni ingane encane seyibulawa ngenxa ukuthi seyinqabile ukuthi zenze lokhu ababekufuna kanti manje sebantu sebekunikile utshwala lokuthi uphuza wena. Manje izinto eziningi zenzeka lokho kuba December nje umningi thothi ingane ishinqunyiwe yashiya kanjani. Yoba ushoke baba ukuthi ekulonyaka ozayo liyokwenza yonke imizamo ukuthi kuyo yonke iminyango la kungena khona ke ama-customer ibe khona nje ibhodi eshoyo ukuthi lokhu nalokhu nalokhu akukho emthethweni futhi kule ndawo sicela ukuthi kungenzeki ngoba siyazi ukuthi ke akuyimingcwabo ezoba khona ngoJanuary February ngenxa yalamaholide nje kaDisemba ambalwa nje ekade khona. Ingane zethu eziyebhase kahle zimuke nasema-university athize kodwa manje isiyongcwatshwa emva kokuba isimukelwe ngenxa yokuthi iye yathathe
ka ilodumo lalomaholide. Yeah. Ukuba bekuya ngami bekuzothi manje phela kuye kusebenza uhulumeni ubuye abe nesandla sakhe, kodwa kube bekuya ngami bengathi mina yabona nje indawo zobumnandi sengathi zingaba nama-hour athize ukuthi manje sekuyavalwa, noma-ke uma kungavalwa kubheka ukuthi bangaki abesifazane abala, bangaki abesilisa abela. Ngabe nje lezo nkampani noma lezo ndawo zobumnandi njengawo Baba Makeba ukuthi-ke zinawo yini ama-security anele bangakwazi ukubheka ukuthi noma iy'khali eziyingozi azingeni kule ndawo. Ngiyathokoza baba. Ngakho-ke ababukeli bethu siyabacela ukuthi-ke sengathi uNkulunkulu angehla abaseduze kuyo yonke imiphakathi ukuthi lo Khisimusi lo ake siphuleni irekhodi lokuthi impidlango yokufa kwabantu besifazane nengane ingancipha ize ifike ku-0%. Bamageba. Siyabonga baba Sibanyoni. Si-White House nje sithanda ukubonga ukufika kwenu baba Sibanyoni ibhele legesi kuba uGeshengi TV, ngoba inosinika le platform ukuthi sikwazi ukukhuluma nomphakathi ngesexwayiso nanjengoba kukhona izinto esizilethele umphakathi. Siyabonga kakhulu ngoba usushilo nje ngizogijima emagameni akho. Sisacela nje ukuthi abantu bayiphathe kahle ngalo December. Ukuphuza siphuzele ekhaya. Ngoba phela ukujabulisa ngehla singajabulisa, kodwa uma ujabulisa asijabulisele ekhaya ngoba emgwaqeni lento sesihamba ngayo sokuyithuna thuna sesingazi sesibona umuntu esengale kwethu ukuthi awukwazi besihamba ngethuna. Sengathi ke i-White House iyanifisela uKhisimusi omuhle noNcikijane omuhle. Siyabonga.